Ngiyatithoba tinhloko temakhaya. Haleluya, siyabonga ngoba bekuthi nikhona. Amen. Sibingelele bogalaza bemakhaya. Haleluya, amen. Bazalwane, sibingelela bomake ekuseni, tikhukhukati egameni likaJesu waseNazaretha. Amen, haleluya, amen. Bazalwane, ngiyabingelela abantu abasha ekuseni egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela bazalwane, iSunday school ikhona ebukhoneni baNkulunkulu. Amen, haleluya. uNkulunkulu vele ufuna simkhonde so. Haleluya, ungasoli lutho. Haleluya, nisindisiwe bazalwane. Ngiyamthanda Jesu, angikamboni ufana naye. Haleluya, kunamalanga wena letimangaliso. Haleluya, uthi ngina ukhala vele. Haleluya, kunetinsuku bazalwane wena timangaliso. Haleluya, uthi uthi mara ngiwenza kanjani nje, mara ngiyohlanganisa kanjani nje avele. Haleluya, sesifikile ebukhoneni baNkulunkulu, sesifikile eBethshemesh. Haleluya, sesifikile kuye manje. Haleluya, amen. Bazalwane, usumhlabeleni izingelosi ziyakudumisa, nathi sizothando. Oh, haleluya. Oh. Hallelujah. Sithi izingelosi. Hallelujah. Usemhlabeleni ngithule imiqhele tibeke phansi, tithi uyikhwele, uyikhwele. Athi nakabhala Isaya asetinye timpiko titigonya kuso. Haleluya, bese letinye tiyaphapha, bese letinye futhi setikhwela tinyawo, bese tivula msini umlomo, msindo logcwele, uyigcwele, uyigcwele. Asele amehlo kona sinalombono ukuthi uyasabela, akazona ukuthi uyasabela. Haleluya, haleluya. Ngenyela ngokudunyiswa uNkulunkulu, wadunyiswa abantu bafaswe inyawo, bangafaswa imilomo. Haleluya, ngiyabona bathi baba siyabonga, baba siyabonga, baba siyabonga, bangabuka isimo ngenakuso. Haleluya, haleluya. Siyabonga. Izwi laNkulunkulu emlilweni kwabonakala sekunawasini kubabaningi abantu kanti kubonakala sekunabona abantu. Hayi bazalwane, kuthinteke izulu. Besingasikhona yini angathinteke kuyo? Besingasikhona yini angathinteke kuNkulunkulu? Ngicela ngababhekene nesimo mfundisi. Haleluya. SeJeriko. IJeriko yakhile kangaka. IJeriko imithangala imide kangaka. Imithangala ide kangaka. Mara siyongena njani? Siyongena njani? Besikwadinga ukuthi badumise. Badumisa. Badumisa. Izwi laNkulunkulu. Ngalelanga le-7 bamemeta. Ekuseni ngathi singamemeta. Ekuseni ngathi singamemeta. Isikhathi bamemeta abantu kakhulu. Futhi bamemeta kakhulu. Bamemeta kakhulu. Bafika bona bathi uyingwele. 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 Bayakhe. Uyasabeka. Akekho lo njengawe. UNkulunkulu. Uyanda Jesu. Bayanda Jesu. Bayanda Jesu. Number 7 Thina kubafundi baJesu niwokwenta konke etontshela khona futhi Jesu lenelanga sebashikane ebusuku bonke kwangenzeki lutho kwenteka nawe soshikane ebusuku bonke kwashikanyeka minyaka yonke kwangenzeki lutho kanti Jesu nakafika Jesu nakafika uziphosani manethe ejuleni. Phosani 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 manethe ejuleni. Ningagiphophi. Ningaphelelwa ngemandla. Phosani nethe lakhe ejuleni. UNkulunkulu waqale wafundisa. Sifundisiwe iviki lonke. Savuselelwa iviki lonke. Phosani nethe lakhe ejuleni. Ngizama kakhulu senayi. Ngiyadibuda khona ama-Facebook amaningi. Ngithi uNkulunkulu wakhuluma ngani? Uthi uNkulunkulu ukhuluma khuluma ngenza masekufike number 7. Hallelujah. Ngiyasidawula khona. Hallelujah. Ekhende kumnyama. La sikhona khona tingene. La siqala khona moya okuhluleka. La siqala khona moya okuhlupheka. La siqala khona moya okuthathela phansi. La siqala khona moya okukubutha yakhe. Ngakudlalanga. Lokuthi sinqamule konke. Lokuthi sidlulako. Number 7. Number 7. Nqamula, nqamula, nqamula. Nqamula, nqamula, nqamula. Lolo kwathiwa ukuthi kuyahlula. Namhlanje lokho sekuhlule nawo. Taka 18 verse 21. 18 verse 21. Ulwandle lababona uJordane wababona babegcwele inkazimulo ephakathi kwabo. Ulwandle lwababona. Dalo, mfundisi cela usikhulekele baba. Ibekile emandleni dala. Haleluya. Khulu lo ngakithi kunalo la eveni. Unemandla ukuthi umhlaba ube khona. Umhlaba ube khona. Haleluya. Athi isizwe kaNkulunkulu wadala izulu nemhlaba. Haleluya. Unemandla ukuthi Moses ngamela ngamela induku edukwemandi bese manje tofuleka. Unemandla ekwenta konke. Oh, hallelujah. Amen. Sidodala. Hallelujah. Sidodala. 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 Hallelujah. Sidodala ibandla Ibandla lelohamba ngamoya. Uthi mfundisi kufuneka siyohamba abantu abayohamba nge-experience. Kodwa abantu bohamba ngamoya nangaliqiniso. Umnyaka usadala uthi uNkulunkulu hamba ungasaphindi wone. Haleluya! Ungadala emasotsha ezulu engaphila ladoma. Uma usotsha uma kumnandi uma kungasimnandi ume uyodalwa ekuseni. Bantu labadohamba ngamoya. Haleluya! Oh, hallelujah. Dala lokungenteki kwenteke. Egameni likaJesu Kristu. Unkulunkulu unemandla kimi. uNkulunkulu unemandla kimi. Athanda ngabhala Apostle Paul encwadini yabaseFilipi. Asinamandla abantu konke. NgaKristu Jesu losibizayo. Oh Jesus. Oh Jesus. Dodana ekuseni. Dodana ekuseni. Dodana ekuseni. Yini le nto lekuvimbako? Nasathatha step lesisha. Uma ningasindo sethi hayi uyaphela namhlanje. Ngegama likaJesu. Sipostoli Paulus step akhe khona bonke. Ayingathi mfundisi. NgaKristu Jesu. NgaKristu Jesu. Sidodana ngegama likaJesu. Siyokhula la kuvaleka khona ngegama likaJesu. Haleluya. Abanye abasathandaza emthandaza. Haleluya. Sidodana ibandla. Nentophuka thandaze. Haleluya. Amen. uNkulunkulu kwasephilini. Haleluya. Ngicela thandaza ukusa. Nayokuthandaza. Nayokubonga. Sidodana. Into konke lokudliwa sikhonyane. Kubuwe kuthi kubuye. Elimini lakho. Hallelujah. Elimini lakho. Hallelujah. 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 Sidodala. Amen bazalwane. Ugijima ngemandla. Singasabheke emuva. Sidodala. Kuhlala sihlasise. Sidodala. Leli lizwi laNkulunkulu kuJohane. Yena indlela neqiniso nekuphila. Sinto sibaba indlela. Sicela khonja kuwe. Siyadala. Hallelujah. Qiniso. Cela khonjwa kuwe. Sidodala. Hallelujah. Ekuseni. Sidodala. Jesus. Yini lena? Yokusinena sikhonza. Labanye bavele abantwana babo bathi hayi mama uyakho. Hayi. Sidodala abantwana bethu labatomkhona. Labayoza. Bebe kumnandi bebe kungasemnandi. Bathi siyema. Haleluya. Haleluya. Kudala abantu abasha bazovuka bathandaze bona. Bangathembi ibamba ukuthi baba usuthandaza. Hayi. Kudala abantu olimela bona. Haleluya. Haleluya. Kudala abantu abasha. Ibandla lakusasa iSunday school. Ibandla lakusasa. Haleluya. Amen bazalwane. Labanye bahlangane ngipractice kuphela. Labazohlangana kusinto othandaza. Sinto ofuna buso bakho. Sinto dala. Jesus. Yini okuhlupheka kangaka uNkulunkulu? Funani mina, usho njalo Jesu. Nekulunga kwami. Konke lokho okunye. Kulandzela. Haleluya. Haleluya. Dala lokungekho. Ngivule amehlo kamoya ngegama likaJesu. Babe, ngivule indlebe kamoya ngegama likaJesu. Babe, mina imali yangihlupha ngaba nayo, ngiyadideka, ngeke ngadideka, ngiyayidinga mara ingangicontrol ngegama likaJesu. Ndodala. Jesus. Ndodala, ndodala, labanye bakhona kusinakufika esikhathi kweminyaka sebahleli, hayi, sidodala lelizwi kaNkulunkulu uIsaya, labathemba kuye bagijima amandla ngapheli. Sidothi, Baba, siphe emandla langapheli. Jesus. Na ucabanga ngaye nje, ungadi ukuthi ufuna wenteni, ungadi, ungadi, ungadi. Haleluya! Sidodala lenjalo bandla, sidodala ipraise team yakamoya. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, yebo, ngiyamethemba, ngiyamethemba. Uphila lapho phansi, uthi uphila lento ukuthi ngiyamethemba, uphila, uphila moya, uphila enyameni, uphila ukhohlwa ukuthi akunanex nofika ekhaya, ngoba uNkulunkulu lona kibo lento something akuvukele lisha, akuvukele lisha lakamoya lelisapota umsebenzi waNkulunkulu, akuvukele lisha. Hayi malama, akhulume uNkulunkulu, ukhuluma wazokhononda nasesine support umsebenzi waNkulunkulu, akuvukele ibandla lelinekhononda. Jesus. Oh yes. Ngibona laba ebomali ngiyavuselelwe, esibuye vuselele iyani ivula, base sicabanga inteko yeNkulunkulu kuthi thina uma sithatha ivula iyana, kanti yena la hamba khona ivula yini. Akudaleke bandla ukubona ngamoya uthandile lo moya wasegroundini, usibabe nabozibambe bakhona, somisathende nabozibana bobake bakhona, kuhle lo moya lo wokubambisana. Akuvuke ibandla lentonga lelingenamsipho, lelingenambango, lelingaphindi lenyama, sidodala ibandla lamoya. Jesus. Haleluya! Livi laNkulunkulu lakuhlupha. Ngabe ukuthi basho make phende, basho mina. Basho mina. Basho mina. Uvukele bandla. Ekuseni. Anqamukela amaketane amandla esitha. Haleluya. Haleluya. Esihlala sodwa. Siyokhonza uNkulunkulu la. Asithi into bazalwane. Yodala kodwa lento khona. Asithi into kwama-cellphone. Ngesikhathi selivalo bazalwane khulume. Yodala bandla. Lento khona ngamoya. Nkosi yami. Indzawo yaNkulunkulu indzawo lehloniphekile. Nasifika kuyo uzokuhlabelela nje. Imizamo iyaphela. Uphela konke bazalwane. Uphela konke bazalwane. Uguqe phambi kwaNkulunkulu. Uthi, Babe, ngasikhathi kuphele nemagama, ungathi ufuna iqale phi. Jesus. Pastor Paul ayusekubambe konke. Mara xoxa ukuthi ubambe. Ugijime nawo. Uthi kunami lonke emuva. Kude kubabele khona. Lolo emuva kunetihlupheko. Nokungadima lagibele nabo. Iphokophelele. Nami yakhona. Hallelujah. Amen bazalwane. Hey. Ngijule number 7. Laphela khona Dominic. Hallelujah. Siyo-order bazalwane. Siyodala bazalwane. Nawukholwa kuyenteka. Nawukholwa kuyenteka. Uma kutoke kukhona kumbe isihlobo sakho lesigulako sekhaya, sathi sowuphilile ngegama likaJesu. Umntwana kumbe bathi sowuphilile ngegama likaJesu. Hayi, lo mnyaka lo kusimnyaka wenhlupheko. Umnyaka usabele bukhwele uNkulunkulu. Sintosho lokho. Hallelujah. Wanokuphostela. Wanokuqhutshwa ngebhara. Wanokuthi funeka sifundise. Sekuvuka ibandla lamoya. Siyishiya namoya longcwele. Wena nto mfundisa konke. Fundisa fundisa nekugcoka. For 2 minutes, for 2 hours. Sikubona yena siyahluleka la. Ake vuke bomama mani. Labantu abakhenya ngeyabo. Haleluya. Ake sivuke bomama bomama labantu abakhenya ngeyabo. Uyophuma. Ekhaya. Haleluya. Ake vuke ibandla la usiyaphuma ngesikhosana uphume kahle usiya. Uyakhona manje. Utshintshe ntshintshe nemtimba. Uthi ufike ekhaya singalala. Amen. Sivusele babe. Usivusele nathi kubabe. Sivusele moya ngcwele. Usho njalo nje kuseni. Sivuke bobaba. Siyambona uNkulunkulu evusa indlazana kulezi insuku. Siyambona uNkulunkulu. Siyambona uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ababuye abantu kudabuka semake enzaweni ohlala ngakuyo. Mara la singena njani njengoba sekunale nkinga? Sidodala labanjalo kumama. Sidodala labanjalo kumama. Nami ngiyasurrender ngithi kuseni. Phinza ungakhe kabusha. Dala khona lokusha. Renew igama lami. Bhala incwadi yokuphila. Izisile mfundisi. Incwadi yokuphila. Haleluya. Uthi konke lokwentako kuyabhala. Uthi kwavulwa incwadi. Sifundisa Alexander kwavulwa incwadi. Sidodala Nkosi. Nkosi phinde udale. Inhliziyo lehlantekile. Vuselela moya kulunga. Ekuseni nje kulenzeka. Yokuthi etindlebeni temlomo wethu kunemandla okuphila. Khuluma kuphile emntwini wakho. Jesus. Khuluma kuphile kubantwana bakho. Khuluma kuphile emndenini wakho. Khuluma kuphile ebandleni lakho. Khuluma kuphila la uhamba khona. Khuluma kuphile empilweni yakho. Oh, Jesus. Jesus.